Hi everyone, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Indaba iqale la ngokuthi noma ngenzakalani ungasho lutho, noma ngakhinca ungasho lutho ngoba vele kuzobe kunakiwe. Hayi mamkhulu msukuthanda idrama kangaka. Umamkhulu mayefuna ukuhamba nobaba Mseleku bobabili kulungile, akayi-communicate lento nobaba Mseleku, behambe beshawa umoya beke nje bejabule ngoba manje usenakho ukuthi uyabazela abanye, wazi iy'ndaba ey'ningi zabo ngoba nje le yaMaNgwabe ukuthi indaba yengane ebingelelile wangavuma ayihlangani nhlobo. So ngazuthi ngicikekile angihambi. Kukaningi umuntu ekubingelela eseduze kwenzeka ukuthi mhlawumbe uyayicabangela nje izinto zakho ungezwa. Omunye-ke futhi engabi nankinga ngoba nayo imenze leyo nto leyo. Manje-ke yena usenakisisile-ke ukuthi iy'ngane zimbingelelile, iy'ngane zami. Futhi yena kaninginingi unokukhuluma ukuthi iy'ngane zami, kodwa uyakuhlaba makukhulunywa uMaNgwabe. Mayekhuluma nje ngabantwana uyathanda ukuthi-ke nje makuziwe iy'ngane zami, hayibo, iy'ngane zababa Mseleku lezi, bonke labo mama laba bawomama kubona ukuthi bona banedrama yabo abangafaki ingane. Nami angithandi nje ukuthi manje sesizokhuluma sifake ukuthi kungenzeka ukuthi nalezi iy'ngane-ke sezazi iy'ndaba. Uyabona, manje sesihleba ngey'ngane. Masihleba nje sifuna ukuhleba ngabo ngoba yibo abadala, yibo abanedrama, ile drama futhi elandelwa abantu. Kuphelela lapho. Omunye uzothi hayi phumani ey'ndabeni zabo. Yeyi, baba Mseleku wakade esimemezelela ukuthi uyeza uzofundisa, uyabuya. Abaze bahamba abanye benethemba lokuthi bazoba unumber 5 beyodla lapha ababedla khona. Angazi ukuthi kwaba successful yini lokho. Ngibuye-ke la kwi-purpose yale video. Macele abanye bathi i-behavior yakhe kule episode edlulile bayibone i-childish. Ngobani? Yinto le bengahamba ayikhulume noMaNgwabe ngokwakhe athi hawu baze bakubingelelile wangavuma, noma athi-ke nje ey'nganeni akazwanga, yabo, noma ubenganakile, mhlawumbe ubecabanga, iphelele lapho. Manje yena uyenza i-issue. Mase iba i-issue-ke thina sesizoyibuka ngokuthi hhayi phela shuthi uyahleba ney'ngane, shuthi iy'ngane le uyifaka ey'ndabeni engafanele ukuthi zingene khona ngoba vele yena umamkhulu angithi nje uthatha sonke i-stress esifika nobaba, kodwa lokho ku-wrong-ke. Size kubaba Mseleku. Ubaba Mseleku-ke naye-ke angithi-ke isifikile i-firstborn yazoripotha ukuthi hayi phela mina nje ngicikekile. Naye sekumele ayiweye phela into ukuthi le hayi ngoba siyahamba kufanele ukuthi kube mnandi, angivele ngihlale phezu kwayo. Uyagijima uyotshela kuMaNgwabe ukuthi umamkhulu hayi ngeke, yabo, ubaba Mseleku namakhosikazi akhe basilethela idrama. Ile nto engizoyizwa konke lokho okunye mawucabanga ukuthi kuyiqiniso, hhayi-ke mina-ke ayikho into engingayisho ngoba kufanele ukuthi beyenze le nto ibe ngale ndlela le show ibe ngale ndlela eyiyona. Kodwa-ke zonke izinto abazenzayo vele izinto ezenzeka kwisithembu lesi abantu abasaziyo. Kunokuxabana, kunokukhuluma, kunokungazwani, yonke nje into abayivezayo yona ikhona-ko kwangempela. Kodwa umehluko ukuthi mina angikholelwa ukuthi ile ndlela le abaphila ngayo sekucishwa amakhamera sebeyibo nje sebewoMseleku. Hhayi-ke leyo nje angeke ngize ngidlale ngawo. Phela ubaba Mseleku waqala kudala ethi unumber 5. Badikila oMacele noMakhumalo bathi bayamshiya lapha etafuleni. Waphinda futhi wayiphinda. Wathi uma yena ngeke kwenzeke lokho. noMaNgwabe wathi uzoshiya. Waphinde futhi manje wakhipha ukuthi-ke kufuneka abantu besifazane angazi ukuthi abangaki behambe beyohlala naye ukuze-ke uzobe bheka unumber 5. Sazi ukuthi lokho kwenzeka yini, kodwa ikhona-ke leyo poster leyo. Kwadlula. Manje sesiyabuya
babuya no-season 5. Mayibuya no-season 5 sekunama-requirements athi unumber 5 kufuneka kube umuntu okanje. Kwenzeka kanjani ukuthi u-season 5 ubuya manje kunama-requirements womuntu ofunakalayo okuveziwe, kodwa futhi ukhona uMakhumalo number 5 lo esisazombona. Hhayi, the day kuvela uMakhumalo lo oyisihlobo sakaMakhumalo washada, ingalelo langa-ke ngiyokholwa ukuthi maybe besibuka u-50% wempilo yabo. For now ngizoma nje ukuthi le show isikhombisa isithembu ngendlela esiyiyona, kodwa ngabaka Mseleku sibona u-10%. Ingakho ngihlele ngithi phela sibahloniphe, noma ingavela leyo drama leyo eyangaleso sikhathi. Mina ngikholelwa ukuthi sekunaleyo nzondo phakathi kwabo ini lo ebonayo. Kufanele kube khona lapha ku-TV, ngoba makukhona ku-TV isona sizathu sokuthi uyibuke ishow, njengoba nibuka nje nawo wonke amashow lawa eniwathandayo. Kodwa uMacele, hhayi, Macele ubuye ayilahle Macele ubuye ayilahle, ngoba phela yena umamkhulu owenza sengathi uyayi-understand-a le eyesithembu ne-vision kababa uMseleku. Mase iy'nkulumo zakhe zibuye zikuphike lokho. Khona la azoba khona ngathini, abe calm and collected, akhulume kahle nge-unity, efuneka ekhaya kube i-big family nezinto ezithile nezithile. Hawu, abuye umamkhulu, phela uMaNgwabe, phela uMakhumalo, mase liyasala-ke igama elilodwa-ke. Mase kusala uMayeni. Hhayi bakwethu, bengifisa ukuthi kube uMayeni ongavumanga. Yazi bengifisa ukubona leyo drama, ukuthi nje kube uMayeni othulile, yena-ke akathulukanga impela, ukuze iy'ngane zihambe ziyosho kuMacele ukuthi uMayeni akavumanga. Bengifuna ukubona lokho nje, ngoba phela leyo beyizocaca ukuthi ibizocaca ukuthi banjani. Ngaphandle kwalokho-ke, yile nteni esiyibonile, ubaba uMseleku ngizothi ngimnikeza u-5 out of 10 kule situation, ngoba ukwazile ukutshela uMacele ukuthi le osuyenza ayikho. Waphinde-ke futhi washo ukuthi ezinye izinto ubona ngathi ikhona into nje phakathi kaMacele noMaNgwabe le abangayazi, akusikho lokhu kwey'ngane. Mase kuthi u-2 bengafanele amtshele uMaNgwabe azi ukuthi uyahamba, ebazi futhi ukuthi banjani, ngoba nasekuqaleni bake bangathi banokugejana nje okukhona. Kanti futhi uMaNgwabe wathi yena ukhuluma kakhulu noMacele, uyamfonela, uye futhi ogcina ukumhlekisa. Mhlampe-ke nakho lokho kuthe kuphambana izinto. uMacele kwasithi phela mina nginama-files, ngiyazazi izinto zakho, noMseleku naye ezophinde ede phezu kwezinto uMaNgwabe akhuluma ngazo. Manje nje shame. Bona-ke ngizothi le episode beyingabo, kuba hhayi usisi we-Candy Crush ube-right. uMakhumalo-ke ayikho into engathi ngiyayi-eda ngayo. Indaba ka-number 5 ngizokwenza enye ividiyo for u-number 5. Kodwa nje uMacele noMaNgwabe babanga ukwazelana iy'ndaba. uMaNgwabe uyazi ukuthi ubaba uMseleku ukhuluma izinto eziningi noMacele, osengenzeka ukuthi ney'nkinga anazo naye noMseleku uMacele uyazazi already. Manje uMacele-ke lokhu uyakusebenzisa-ke ukuthi yena vele umamkhulu, kanti kuba umamkhulu ngeke uze kujike, kungenzakalani yena uzohleze umamkhulu. Kodwa futhi angeke-ke phela nabanye bafika bezokwakha ikhaya, bafika emshadweni bathola uthando sebelokhu bekhothama kumamkhulu njalo nje. Ayenzeki-ke nje leyo nto. Ngibona abantu beyichaza into abayichazayo. Akekho umuntu wesifazane ongafuni ukuthi athande umamkhulu okudlula indoda emlethile nendoda emshadile. Yikho nje kuzoba nesikhwele, ngoba phela nabo ukudla kwabo
Sorry-ke, kokuyivala le video engathi ngikhuluma izinto ezi-wrong manje. Sorry, ngiyaxolisa, ngicela ukuyivala le video sengizwa ngathi sengiqala ukubheda. Okay-ke, ngiyacela wena ongaka-subscribe, wena ususubscribe-ile, ngiyabonga kakhulu. I love you and I appreciate you. Bye-bye.